Yimini inkinga shothi usho njalo wena ukuthi yimini inkinga. Cha phela sazi. Ngoba phela mina ngijolile nabantu. Yabo. Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona lamaphilisi angenza ukuthi ngibe nalenkinga. Iyavuka ayisaluntuzi kahle. Mina ngenze nyawo phela athi sancane kade ivuka. Wena yabale. Angithi mama uyibone lethi yonke lento wena la. Kade ngalo ngihlangana nawe ungakuboni konke lo ukuthi incane. Angazi ukuthi yini eshintshile angazi. Siphinde sikubingelele kuhlelo silungisa umjolo. Yalazi udaba ukuthi lolu hlelo ulithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing eMzansi. Yalazi udaba ukuthi wena into ongayenza ukushare yona le channel, usubscribe, uphinde ulike khona uzokwazi kabanzi ukuthi zikhiphani la nanokuthi ke yini etholakala kuyona le channel. Ngakhohlwa uma ukuthi uneyinkinga ezisinto umjolo and ufuna thina ukuthi sikulungisele kona. Lakho lokwenza ukuthumela i-email address umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Uyasazi ke siku 50k njengamanje subscribers. Kaqhubeka futhi siloke senza nje sikhule size sifike to 100k. Kwazi bani mhlambe nemiliyoni singalishaya kuona lo nyaka lo. Ngesupport yakho mbukeli woMjolo Show. Ake sicheke ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani and yini yenza ukuthi azasibhalele khona la kuMjolo Show. Igama uSandile Wabhengu. Into engilethela kule show isilungisa umjolo. Ukuthi ngithandane nenkosazane la uAsanda kaMchunu. Sathandana kwamnandi impela. Hayi wase kufika isikhathi sokuthi ke siyenkonzeni nasekamereni. Mase siyenkonzeni nasekamereni. Hayi kudlule lokho mase umama hayi kuba ukuthi hayi akajabule impela ngesikhathi sami ukuthi singangila 11mm. Hayi sibe sesicabanga nomama ukuthi ngcono kuba mhlambe ngekhemesi ngithola amaphilisi ukuthi ngikwazi ukuthi yande indokuyithu impela nje nayo. Hayi ngempela ngiwathatha amaphilisi. Sese ngiwathathile kaye yavuka impela yankulu. Inkinga iqale ukuthi ke manje ayi isinesiyezi ayisavuki. Iyavuka nje ayisaqini ngale ndlela ade iqina ngawo phela. Kanti isakade ethi isancane kade ivuka impela imi. Inkinga manje sokuthi ke isiyadenga manje kwayena useyabaleka. Angisazi kumele ngenze njani. Ngoba manje uyangibalekela and angiboni ukuthi khona intombazane ezokwazi ukuthi imelane nesimo sami ngoba manje ngisele mina nalenkinga le engisele nayo ukuthi manje hayi indoko yami ayisavuka isiba nesiyezi. Manje ngibizile la umama mhlambe sikwazi ukuthi sikhulume soyilungisa kanjani lento ngokuthi iyalungiseka at least ngibe naye kulento le ngoba phela siyiqale naye futhi ufuna siyiqedhe naye. Siphinde sikubingelele kuhlelo silungisa umjolo. Uyakhumbula ke siqale isho ukuthi sikukhumbuzele ukuthi ke usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho. Njengoba wazi ukuthi we are a 50k subscribers gang khona la kuhlelo silungisa umjolo. Uthola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami udlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Abanye ke bathi eMzansi. Siyakubingelela ke sikukhumbuza ukuthi ke sizolungisa inkinga la njengoba wazi once ahlala kanje phansi hawu nami kanjani inkinga kumele ilunge ye guest esuke isibhalele khona sizokwazi ukuthi sikhiphane emjolweni wayo. Namhlanje we do have usisi sinayi la sizothola ukuthi kwenzakalani emjolweni wakhe. Singagcini nje ngokuthi sithole kuphela mase sithola nesixazululo sayo. Dadewethu siyakubingelela sakwamukela kuhlelo silungisa umjolo namhlanje. Ngiyabonga kakhulu butwami. Siyajabula ukuthi sibe nawe and siyajabula nje ukuthi ukhona la namhlanje. Sina silitholile igama kwi-email because isibhalelo salithola but umbukelo obuka ekhaya akanayo idea yokuthi uba sikhuluma naye. Mhlawumbe uqala uyi-introduce ethi umbukelo ukuthi ungubani igama lakho uqhamuka. Igama nguAsanda Mchunu, ngihlala eMlazi kaJay. Okay. Asanda Mchunu uqhamuka eMlazi kaJay and njengoba naleki igama liyazisho silungisa umjolo which means njengoba ula ku-relationship yakho kunezinto ekumele zithi kulungiswa lapha nalapha wamba kanjani umjolo wakho ngokubuka nje kwakho? Hayi emaqinisweni nje butwami khona lo guy lo engithola naye. Yebo uSandile wakaBhengu. Hayi impela nje ngibhekene nenkinga.
Okay. Hayi enkulu nje sengize angathatha nesinqumo sokuthi angivele ngimiyeke because manje le nkinga nje le impela hayi but hayi kwawena nje hayi ngeke umelane nayo. Mhlampe mongangihlebela nje engakafiki uSandile la yini lonke ngobona ukuthi Ithoyizi bhuti wami. ithoyizi Ncane into incane. ngenzo yenyoni. Aha itotolozi. Okay. Ncane. So sonke lesikhathi lesi isikhathi singanani indawo? It's been 3 years. 3 years. Yeah. So kulo 3 years mhlawumbe kungaboni ukuthi ingangenzo yenyoni noma into eqale manje. Angithi phela bhuti wami bengimthanda. Ngimbekezelela nje like ngize ngazama nezinto zokuthi ngize ngikhulume nomunye nje like umngane nami wangisiza ukuthi sithole amaphilisi ukuze phela izokhula. Okay. Yeni lokhu njani. Hayi inkinga ke hayi ke yavele yaba nje out of hand. Angisazi nami ukuthi kumele ngenze njani. Okay. Ngale kokuthi ngangenze yoni noma khona izinto ezibonayo umuntu onjani uSandile mhlawumbe ubephethe kanjani kwe relationship? uSandile umuntu ophansi. He's caring nje. I love him for who he is. Yeah nje. Njengamanje uSandile uyena osibhalele la kwisho ukuthi sikulande sikubeke la sokhuluma ngaye sokhuluma nawe ukuze nilungise izinto ebone ngathi asikho kwi relationship. Ngenza mhlawumbe ukuthi aware ukuthi yini la ufuna ukuthi niyilungise noma mhlawumbe uyayibuza ukuthi kwenzakalani. Hayi ngisajidekile namanje because ang-understand ngempela ukuthi yini le engako ukuthi sengaze angibizele ama-camera because phela like lana siku relationship kumele ngabe ungibizile sahlala phansi sakhuluma. Okay, talking about ukuhlala phansi nikhulume ngenza mhlawumbe ukuthi inkinga niyaba nazo because vele wonke ama relationship aba nenkinga. Ngabe ninenkinga ke nike nenze njani mhlawumbe niyahlala phansi nibonisane noma anibonisani nje omunye niyazibana mhlawumbe njengoba azabone ukuthi kuba ngcono ukuthi enzela kuthini. Siyahlala nje phansi bhuti wami sibonisane sixazulule sidlule enkingeni. Okay. uSandile usibhalele ke namhlanje wafuna ukuthi nilungise inkinga. Already ukuthi uzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena namhlanje. Hey. Kulungile ku right. Okay, before simlando uSandile mhlawumbe uqala usithembise ukuthi mengabe efika la uzoyiphatha kahle noma yini azoyisho uzomlalela ubehave ngalendlela ukuthi awule futhi noma uphakama umoya but mengabe sikukhuza uyakwazi ukuthi wehlele ngezazi. Angithembisi lutho bhuti wami kodwa sobona khona. Okay. Njengoba uzwa ke mbukeli about to fix indaba kaSandile kanjalo noAsanda sibone ukuthi ke ubudlelane babo budinga ukulungiswa kuphi and inkinga le abanayo bazoyilungisa kanjani. Uyasazi Mosi silungisa umjolo khona la kuhlelo silungisa umjolo olithola kumjolo show. Nawe uma ukuthi unenkinga ezinto umjolo lula kakhulu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Sebenzisa leyo email address ubhale inkinga yakho ubhale wonke ama details thina sobe sesilandelela udaba lakho mase siyakuthatha sikubeka la kwishow. Uyazi ke sinethimba sisebenza nalo siyamthatha libekeke umuntu ekuyena nenkinga simbeke la then mase silungisa inkinga yakhe. Njengoba ubona ke ithimba lethu nje manje lizosilandela uSandile sibone ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani and idinga ukuthi ilungiseke kuphi nendawo. Wait, hamba kanjani? Hayi yaphila futhi. Nazela ethi kuqondile. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwishow. Ungagcini ukuthi usibhalele uphinde ufike futhi. Njengesithembiso sakho ke nangokucela kwakho, sicelela usikulethele nangumuntu wakho kwishow khona into efuna ukuthi niyilungise naye. Usefikile ke samletha la. Kodwa ke before nje niqale nilungise indaba yakhe mhlawumbe nganikeza ithuba lokuthi nibingelelane nina nobabili. Niyazi ke nina nibingelelana kanjani njengeyithandana. Yaphila mama. Sandile. Ngibhalile la. Uyazi na ukuthi sinenkinga. Ukuyona isikhalazo ukuthi angathi ikhali zami encane kakhulu azikwenelisi indlela amabhola amafishane. Ngathi angibhaleke la ukulungisa umjolo ukuthi mhlawumbe ngingazi ngithola usizo. Ngoba wazi uqhama neqhinga lokuthi mhlawumbe sithole into ezongiboosta kancane. Manje sanenkinga ukuthi ka isavuki ke manje isiyadengadenga. Manje inkinga mama usuyangibalekela. Manje angazi mina ngimisana phela ayikho intombazane engamelana lesimo sami ngikusona. Wena uyasazi isimo sami ukuthi inkinga nenkinga. Awumancane ke Sandile. Usuka le eMlasi. Uzongihlambalaza la. Cha ngizothi ukuhlamba ayisizolo. Uhlulwa yini ukukhuluma nami njengentombi yakho? Ngicene ngikhuluma nawe wena ngiblockile. Manje Masonto nadlula. Bengizokhuluma kanjani nawe ungiblockile?
Phela isona somlulu la uthi ngikulethe la. Hayi ngoba ngizokuhlambala, ngizocela usizo lami la. Uyahlambalaza kwanawe. Angihlambala. Angithi ngibizela ngoba ngikuthanda, ngifuna silungise. Uyangithanda? Ngiyakuthanda. Uyangithanda? Mama. Ngilethela usolungisa lento phela manje usungishiye nenkinga mina la. Into yami isa noma ivuka iyadenga inkinga usho njalo wena ukuthi yimini inkinga. Cha phela sazi. Ngoba phela mina ngijolile nabantu. Yabo. Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona lamaphilisi angenza ukuthi ngibe nalenkinga. Iyavuka ayisaluntuzi kahle. Mina ngenze nyawo phela athi sancane kade ivuka. Inkinga yaba le. Angithi mama uyibona lethi yonke lento wena la. Kade ngihlangana nawe ungakuboni konke lo ukuthi incane. Angazi ukuthi yini eshintshile. Angazi ngempela. Angiseneliseki. Awuseneliseki. Kushuthi wena ngomthetho kushuthi wena lento hayi ngoba uthola nami kuphela. Kushuthi kwafika ama-tail B ahamba mina sengithi ngiyafika lebig lami sengimba vele nje. Wena ungijoyela kabi wena manje. Wena ungijoyela kabi wena uzongithuka la. Angithuka angithi siyalungisa la. Siyalungisa. Silungisa Ya. ini? Yabona kule show le asilwi la siyalungisa. So ayikho into ezulu ngameko ukuthi niyalwa nobawu2. Kufanele nithi noma yini eniyikhulumayo but kube khona isixazululo ukuthi siyafika kule ndawo le. Khumbulani le show le it's not about ukulwa ukuthi silungise. Kumele nithi nihambe ukuthola Butwami angithi ngithi ngizolungisena upwango la. Maye mina nami nginenkinga phela ungishiye nenkinga ekhist ukube mhlambe kuthiwa wangishiya vele incane ke wangakusangidlisa ke lephilisi leli ngalidlo phela manje ayisavuka ngenze njani mina. Okay. Into ngizomthola manje ngenze njani. Mina ngenze njani mina ngihlalele wena. Okay, Asanda. Uma ukuthi wawungeke ukwazi ukubezela kumele ungishiye. Nawe nje lento uyibona kahle. Isaqala ayikwenelisa. Khambela isikhathi wena awusaneli manje. Kushuthi kwafika ama-tail B afika hamba mina mengifika nepiki lami encane mina ungijoyela kabi. Okay. Angikujoyeli kabi cha ngikhuluma iqiniso. Asilalelaneni. Mama wena eqaleni awusangikhalaza. Khamba isikhathi wena usuyakhalaza wena. Yini edala lokho? Mfethu asikhulume iqala i-relationship. Mhlambe ikhawu nje ezimbali ulala nayo sisi niqala ukuthandana. Bekunjani beyi-enjoy sex yakho bekuncoma yonke lonto ihamba kahle qaleni ukunakala kakhulu yazi besi right nje njengoba eshilo nawe ukuthi besithandane kudlula iminyaka u3 ngeke akekho umuntu engathanda naye iminyaka u3 ukuthi usuku lokuqala vele wengajabulile yabo wejabulile kumnandi kunje angaze ngijabule futhi angikaze ngijabule cha phela bengithuli nami angazi ngithi izinto mhlambe la kuzoshintsha kodwa lutho cha mina yabo ngoba ngisho phela bengaqali phela mina ngawujola mina kade ngajola bebengena inkinga laba abantu baphike manje mbuzo futhi yena kwafika ama-tail B afika hamba mina ngithi ngigqiba imigodi engazi ukuthi labo bantu labo baphi Sandile baphi phela ngabashiya ngibashela wena ngoba ngiyakuthanda kanti ngiyazonela hayi amadoda uyamazi ukuthi ukukuthanda yazi bengithanda kanjani wabashiya ebashiyela mina mawuthi ngenzeka ukuthi manje sewephelile uthando onalo for yena noma njengoba ubhale la usafuna ukuthi nilungise izinto kube right. Ngiyafuna silungise ngoba ngamthanda angithi lenkinga le sibe nayo sibhekane naso babili ngifuna ukuthi ke sobabili ke kube ukuthi siyayilungisa lento le lenkinga ngoba phela manje kungcono ukuthi mhlambe kuthiwa wangishiya nayo ke le 9mm yami ke lencane le ahambe kaye kulama AK47 awafuna manje inkinga ungishiya ayisavuki iba nesiyezi ngithi iyawa nje uyabona iya men's clinic unenkinga men's clinic futhi awuyazi yini hayi lokho abukube lo mhlamba wayicabanga isikhathi ngoba phela mina wathi mawukhalaza ngabona wasi wafika nesolution icaca ngoyimina angithi phela wafika nesolution ngabona ukuthi unengqondo wena angifuna ukujabulisa wena athi wena wafika uthi cha nayi yaphuthuma phela nami ngabonzayo ngizolahlekela imama la nginama ngizame phela ukuthi yabo okay angazi ukuthi angenze njani mina manje na base ngihleli la ngisavukela Usandile uveze ukuthi Asanda usumblockile ngisho ku WhatsApp wamblocker ukuthi akufonele umblockele Usandile umblocke ngoba avoida ukuthi unetotoloze elincane noma mhlambe ingoba ubungasamfuni because ubhambile kulona liqala for 3 years kade kusho wena manje ukuthi ububamba phezukwane elincane lingalo kodwa belikubhambisa uenjoya futhi
manje usumblockile and mengabe umblocker awumtshela isizathu ukuthi Akhuluma iqiniso. Phela niyahamba yazi siqala ukuhlangana umuntu right phela ingane le yathi iphuma ngala. Ingane nje impela ezothile impela nami ngabona cha umuntu ufike wathatha itheku la ngazi seboneni futhi angimazi ngempela amabhesi ukuthi afike enze njani bonke labantu ngishintsha wena webhuti ngishintsha ngeke ukuthi kume ngene into eyodwa yini leba ukuthi manje wena sekunomgodi omkhulu nawo inkinga uwena bhuti men's clinic ikhona maningi iya emen's clinic lesikhathi bungayibona inkinga wena uzoyiba yazi futhi yabona Asanda ngokubuka kwakho yini inkinga la yini kufanele yenziwe usandile ukuze ilungelele because kuveza ukuthi ubevele right but wena wasuggest amaphilisi okumele aphuze nakuwona solayo ukuthi iwona lawo awenze situation yakhe yagcina ngoba la beyivukelwa amaphilisi yebo ngamnikeza ukuthi ithi ukuvuka kodwa yena bhuti men's clinic nalapho ngijabulisa wena ngiyathatha lo maphilisi ngijabulisa wena ngifuna ujabule ekugcineni futhi mase nginenkinga usuyangishaya usuthi angibheka amaphilisi wena bafo mhlawumbe wathi mabe wathathwa ukubheka ubungozi bawo ukuthi ahamba kanjani cha phela amabheka nami ngangimthemba phela umama uthi hayi unako usefike namaphilisi hayi shuthi ke ekamerweni ziyakhala ikosekusi akwawu kwathi mekuphela mhlawumbe kuhamba inzukwana ngabona hayi nginenkinga phela manje angathi seyinesiyezi yavuka iyalala ilala vuka and konke lokho kubona kuyena umuntu wakhe inkinga yami ikhona la qale khona ukubona ukuthi akahambe wabona akahamba nje okay usandile kodwa usamthanda sana yebo ngisamthanda nayi mama asilungise ndini izohle hayi khita kahlula abantu ababili silungise lento mama hayi khita engalungi njoba usho nawe sihamba ka men's clinic lo washo kodwa ulethuze wami ungesekeke so noba nami awu nawo kanti isithandwa sakhe kumele ube seduze kwakhe angithi ukwazela ukusuggest ukuthi akathola amaphilisi ukuze izovu wena ngokwakhe amaphilisi ubowalethelana ubowalethela ukuthi ibe enkulu because uthenga ngensweni yona ngani yathi mengabe efika amaphilisi iyangabeka isakhula kunaloko yalala and now udinga wena futhi ukuthi uhambe naye niyehamba ama-men's clinic khona azokwazi ukuthi a-practice yabo kuhle lezi zinto eyi-practice bathi bekutshela kwe-men's clinic ukuthi wenze njani umuntu useduze yabo so mekuwukuthi uhamba yedwa uzopractice kubani uzobona kubani ukuthi le nto yenzeka ngempela ngoba kuyimanje ubonile kuwena ukuthi amaphilisi awasebenzi but wathi mengabe setholela ukuthi awasebenzi kunaloko ayelalisa nawe waxuma washona le wabalela hey ngisazocabanga mama akikude kumele icatshane la ukuthi nje kwakusasa singayiqala lento le yazi mina lento ngayenzanga ngoba ngikuthanda mama athi cha wayenzela mina usho njalo right ngayenzela wena umdala phela wena ongajabule kanti ubani ongajabulela ngophela wena ongajabule yena wengena nkinga imake wait nina shuthi nje like nina leyo nto ukuthi nje kumele ningitiniyele no mangithi mina ngiveza i-situation la ivela khona ayikho into evezayo ukuthi angazi kwawena nje bhuti nje lekho angazi inkinga nami no anginayo inkinga nawe but into enginenkinga nayo ukuthi wengena nkingeni uthi unedodolozi elincane wafika wena waba nenkinga ukuthi yena unedodolozi elincane wathi ufika nesolution ukuthi kasenze nje ngakwenza ngabe efika la wafika ukuthi yena uyazi understand ukuthi unedodolozi elincane and uzolisebenzisa lelincane wenze njani wena wafika nesuggestion yokuthi nanka amaphilisi asilikhulisa nazama ukulikhulisa langalunga emva kwaloko wenze njani wabaleka not ukuthi ngiyakudingela but I'm trying ukuveza ukuthi kule situation ekuyona uyabona yini ukuthi nawe uyangena yini why manje mase kumele nilungise le situation wena mase uyabaleka kuyacaca futhi kumina ukuthi ubaba wakhe ngoba ngeke phela ngeke umkhulumele kanje ushutha awuyiboni lento engizama ukukutshela yona awuyiboni wena yini wenza ukuthi ubhuti umphuzise amaphilisi yini cha phela ukuthi ikhulu yena wena wethe unenkinga mina ngithi ngangena inkinga mina angithi wekubhambisa phezulu lelincane uyisilima vele lokho kubona isilima vele lesi ingakho engaboni ukuthi inkinga le no ukubonanga kusaqala ukubona late ngoba sokuthi sekukhona sebefikile vele wakwema ubona ukuthi wena sandile neshwe engakanani isikhona abafikile
ngeke phela umuntu kade ejabule manje guqiqi sengishaya nge-9mm. Izinto ziyashintsha phela bhuti. Ayikho lonto ngeke Siyahamba ngeke mina Ngeke lokho ngihlelele wena. ungangithi ukwathi uyangithanda kumele ungibekezeleleke le 9mm yami-ke le. Okay, kodwa ekugcineni kumele sihambe la ilungile indaba yenu nesixazululo sitholakele. Nobabili niveza ukuthi niyathandana, kodwa ekuthandaneni kwenu ngiyabona ukuthi ne-pride futhi iphezulu because akekho ofuna ukudlehlisa phakathi kwenu, yabo. Usisi ngapha akafuna ukuvuma iphutha lakhe while noSandile ngapha umile ekutheni mhlambe khona abantu ababonayo. Ungaconfessa lokho ukuthi awuboni umuntu mhlambe obalekiswe ukuthi unento encane noma kusuhluleka ukuyibekezelela. Yabo, because uSandile ngokwakhe uhambe ngoba khona umuntu osomzwisile eceleni. Kwayikona lokho ukuthi uzwise ukudla kwaSandile abanye abantu akukho right. Akukho right. Ngoba ngeke eze Uma ukuthi kuwukuthi ukwenzile lokho. ngeke eze ukuthi akasangizwa. Kushuthi khona kade sengiqhathanisa nawe. Athi mengiqhathanisa wabona ukuthi no mina sengikhahlela amabhola amafishane. Nangu sengcono. Lo fike ne-TLB na-ke engayazi ukuthi ithatha. Wabothi ngishiyeke manje ungishiye nale nkinga-ke mina-ke esenginawo manje ukuthi mina nje angisendodala lutho nje. Ngizosebenza ngani mina? Into esingayi-advise-ke kushuthi lawo ukuthi kumele ngempela mewukuthi ngiyayilungisa into yenu futhi hayi ukuthi mewukuthi kumele nihambe elungile. Njengokuyiqala kwethu Njengokuyiqala kumele kwethu. siyiqede. Nayiqala encane kanje, nayiqeda futhi encane kanje. Yabo. So ayilungi into yenu manje kuba ukuthi-ke menihamba leyo men's clinic nihamba nobabili uyamsupport uSandile njengoba ukwazile ukumsupport ngamaphilisi ukuthi azame ukuyikhulisa. Unfortunately ayikhulanga into eyenzakelile ivele yalala nje nomphela. So into esiyicela kwena aSandile ukuthi uvume bandla ukuthi ulekelele umfowethu izinto zakhe zibuye akushaye ngento zakhe noma zingatheni kodwa-ke akunembe emhlabethu. Uyavuma? Yebo bhuti ngiyavuma. Awunankinga. Ngizomeseka. Awenzeli thina namakhamera kusuka kuwena enhlizweni Lutho ngizomeseka. Hayi. Ngizomeseka. Jabula mina bhuti. Ngiyabonga sithando sami. Ngiyabonga kakhulu. Ya. Hayi kona hayi. Umuntu ke wanenkinga bhuti. Hayi. Inkinga ayiningi phela hayi. So njengoba usufikile la mfethu ngesikhashana nje sakwazi ukuthi kusolvele inkinga yakho wavuma umama ukuthi uzohamba nawe uzizwa kanjani? Hayi ngijabule kakhulu yabona futhi kube mhlambe ngiyakwazi ngiyagiya manje phela ngiyamthanda basana kakhulu bhuti. Yes. Angifuni uqamba banga yabo manje nami bengiphatha kabi lento ukuthi useyangishiya manje futhi ngishiya nenkinga yabo okunale nkinga akazi ukulungisa kanjani. Okay. Into ezikanjalo kodwa hayi ngijabulile futhi ngiyabona nje ungisizile ukuthi nami ngize ngisho. Yeah. Ungisize kakhulu ngiyabonga kakhulu bhuti. Yeah, ungajabuli kakhulu-ke bafo. Thina sojabula kakhulu mengabe seyilungile nenkinga yakho le othe ilapha down there yabo mase sekuyi-right yonke into sekulungile sokwazi ukuthi noma ivuka i-9mm iyakwazi ukuthi khona incane njalo. Kodwa nabhuti phela musukuthi athi ajabula manje ukuthi nge-9mm. Hayi cha bafo ngiyenzela nje ukuthi mase ku-right yonke into yabo. Manje ngiyabona athi liyakujabulisa le 9mm. Dadewethu Yebo. siyabonga kakhulu ukuthi uvumele uSandile ukuthi nihambe nobabili nithole ezempilo ama-men's clinic umsupport nje yonke into ihambe kahle and niwa-check-e namaphilisi omphuzisa wona ukuthi awanawo nama-effect ekutheni mhlampe agcinele emazimizwa yakhe. Yebo bhuti ngezwe. Okay. Siyabonga-ke nakwena mbukeli wohlelo silungisa umjolo ukuthi nje ubuke le channel nanokuyikhulisa ukuthi size sifike la sikhona. Ungakhohlwa nawe uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo ngasithumelela i-email kumjoloshow@gmail.com umjoloshow@gmail.com. Usubonile inqwaba abantu befika le ekhaya bethola ukusizakala nawe-ke ungafika futhi uthole ukusizakala. Ungakhohlwa futhi ukuthi-ke ulike ushare uphinde usubscribe to this channel khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Akugcini-ke lapho ngoba you can join i-membership yale channel khona uzokwazi ukuthi uthole exclusive content uyithole kuqala wonke ama-episode siwakhipha lekhaya wathole kuqala engakafiki kwabanye. Can you imagine uvele nje wathole kuqala wena wedwa just because ujoyine i-membership yale channel. Tshela-ke abangani bakho bonke iy'hlobo nabo bonke osondelene nabo basubscribe kuyona le channel. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing khona la eMzansi. Siphinde sihlangane futhi kwenye episode elandelayo yohlelo silungisa umjolo. Peace out. Ngiphathe kabi if esethi i-fault yami ukuthi mina ngimnikeze amaphilisi because ekugcineni mina bengenzela mina naye ukuze naye
ezozizwa njengendoda ephelele. Kodwa-ke kulungile. I'm just happy ukuthi izinto sezilungisile and from now on soqhubeka sibe right mina naye. Kona kunzima impela ukuthi ungavele nje uze kuma-show uzobika inkinga kanje phela inkinga la njengomuntu wesilisa nje ukuthi-ke izinto eziningi akuthandi zikhulunywe ngoba nabangani impela umuntu unabangani mase kuthiwa kuzwakala into ekanje ukuthi umuntu unenkinga nje bangamhleka. Kodwa-ke ngithi angibonge kwishow isilungisa umjolo ukuthi ukwazi ulungisiza mina nomama ukuthi silungise izinto yabo abudala sizokwazi sizame ukuthi-ke sibone silungisa kanjani le nkinga le. Bonga kakhulu.